Afowethu niyaphela. Umfowethu Mkhonzo nibingelelayo, hayi ke isivele yenza njalo inkantolo njengoba besishilo ukuthi umsholozi usenkingeni yokuthi bathi kufuna khokha 28.9 million rand. So ke kodwa ke thina sihlala silindele noma yini einkantolo. Akusithusi lokho. Inkantolo ke sinqumile yathi uZuma akakhiphe u28.9 million rand owakhokhelwa ngesikhathi ehamba amacala enkantolo. Ukusho ukuthi ke uyawina uRamaphosa nepresidency yakhe siyawina istate against uZuma. Umbuzo uthi ke ingabe ke thina esingahambisani nalesinqumo nesingahambisani nokuthi umsholozi akhokhe sithini. Nginomlayezo ke mina njengomfoka Mkhonza othi isikhathi ke lesi thina ama supporters kaMsholozi ukuthi senze into positive, senze into engenamsindo. Asilindele ubaba wethu next step yakhe ukuthi izothini ukuya phambili. Kodwa ke into mhlawumbe engicabangayo mina ukuthi next step yakhe umsholozi mhlawumbe masingadlulisa thina njengabalandeli bakhe nabathembele kuye nabamthandayo ukuthi sithi sicela ukuthi enze lento besikhuluma ngayo la, asinike la singafaka khona mhlawumbe ama100 rand ngiyabekisa ngoba mangibala la manje kungaba nabantu abawu300,000 ngamunye wabo akhokhe 100 rand. Imali engaphuma lapho u30 million rand. Sho ukuthi singayikhokha le mali. Kungani ngisho lokho? Ngisho lokho ngoba ngikholelwa ukuthi lena akuyona impi eqondene nobaba uZuma kodwa impi eqondene nathi abakholelwa kubaba uZuma, ikakhulukazi thina abantu base-South Africa esivotayo. Mase thina lento asiyithanda ke sibonise ke ngokuthi singathukutheli bese siyokwenza izinto ezi-wrong njengalokho okwenzeka ngoJuly 2021. Asenze differently this time around. Asidlulisele nje kwabaphezulu sizwe ngayo unxamalalo ukuthi angayivuma yini i-call yethu yokuthi sithi sicela ukuthi sidonate le mali. Asilindeleke lokho sizobona ukuthi ngabe uthi next step yakhe izoba yini bese sizwa abakusegunyeni ukuthi bathini singakwenza lokho. Kodwa nje akungasikhathazi lokho. Ubala le mali 30 million rand sengaka thina esihamba nomsholozi ubala bafethu. Yiloko ke bathi mabengayitholi le mali kumsholozi bazomthathela ipension. Injalo ke bafethu ake seyidingide sitheni ngalesinqumo senkantolo. Ngiyabonga kakhulu.